Kusenjalo iqembu I-Ifp Kwazulu Natal lisamukele isimemezelo sokunqanyulwa kwesivumelwano se-Pacina Retail, kepha-ke iphosa imibuzo ngesimemezelo esenziwe i-ANC kunokuba senziwe umnyango wezemfundo esifundazweni. Leli qembu liziphendulela ngomlomo kasihlalo walo mayelana nezinsolo ezivezwe i-ANC ezithi lidune uhlelo lokudla ezikoleni ngoba nakho lizifunela amaphuzu ezombusazwe. I-Ifp la esifundazweni KwaZulu Natal inokukhathazeka ngokuphawula kweqembu lika-ANC umnumzane uMtolo la khona agxeka khona usizo esilihambise laphayana ey'koleni la khona iy'ngane bengenako ukudla siy'nikelela ukuthi nazo zidle ngoba siqonda kahle ukuthi ezinye iy'ngane y'fike esikoleni zingadlile zizofika ekhaya zingakucosha ukudla kanti nezinye zisuke zigula zidinga ukuthi y'phuze ne-medication kanti nokufunda nje kubalekile ukuthi iy'ngane zifunde zibe zikwazi ukucosha ukudla. Uma besiletha usizo-ke bese yena esenza lezi nsolo oyibonayo ukuthi zikhombisa ukuthi uwumuntu nje owusomahlaya eqinisweni okubika uzahlekise kabi ahlekise nanesimo esibhekene ney'ngane la khona iy'ngane zingakwazi ukuthi zicoshe ukudla.